Ijaji lasenkantolo ephakeme eMgungundlovu ubhekisisa Mnguni alizange lithathe isikhathi eside ngenkathi likhipha isinqumo ngalolu daba lukaZuma. Ayizange idalulwe nokho izathu zalesinqumo. The order is as follows. The following order shall issue. The application is dismissed with such costs to include those occasioned by the employment of senior counsel. I hand down the judgment. U-Advocate Dalimpofu nguyena obemele wayengumengameli wezwe uthe inkantolo ephakeme inawo amandla okuvimba ukuboshwa kukaZuma. Abameli benhlangano iHelen Suzman, usihlalo wekhomishana ephenya insolo zokugwamandwa kwamandla ombuso, uJustice Raymond Zondo, bakuphikisile lokhu ngelithi lenkantolo ephakeme ayikwazi ukugxambukela ezindabeni ezithinta inkantolo yomthethosisekelo. All this court must be interested in. Do I have in front of me an applicant who meets the requirements for the relief that is sought? And that is important, my lord, because remember there are two types of reliefs before your lordship. One is, let's call it a common law interdict, the normal common law interdict. The other one is a suspension order in terms of section 172 of the Constitution. If one looks at the text of section 173 of the Constitution, the text is inherent power is the heading. The wording is the Constitutional Court, Supreme Court of Appeal, and High Courts have the inherent power to protect and regulate their own process and to develop the common law, taking into account the interests of justice. Your Lordship pointed to this own process. So you do have inherent power, but inherent power over your own process, not over the process of the Constitutional Court. Uthe uma ebhekisisa zonke izethulo ijaji uMnguni wakhipha isinqumo esivuna uAdvocate Thembeka Ngcuka Idobi kanye noAdvocate Max du Plessis. Esinqumweni sakhe esibhalwe phansi ijaji lisonge ngokuthi uma ngabe lenkantolo ingakhipha isinqumo esivuna uZuma, lokho kuzophazamisa amazinga okusebenza kwezinkantolo kanti angeke size sisaba khona isiphetho esithinta izinqumo ezithathwa ngomthetho. Wengeze ngokuthi isicelo esifakwe yithimba labameli bakaZuma sifuna nje ukuphazamisa inkantolo ephakeme igcine ikhipha izinqumo engaphezulu kwayo, iphazamise nendlela izinkantolo ezisebenza ngayo amandla ayo. Njengoba uZuma ezobe esejele nje kulempela sonto ngomsombuluko, inkantolo yomthethosisekelo izolalela isicelo esifakwe nguZuma efuna ukuthi kuhoxiswe isigwebo sezinyanga eziyishumi nanhlanu ebhadle ejele ngokwedelela inkantolo.